Sibheke ibandla lakho Ngiyanibingelela egameni lomfuli wethu Jesu Kristu. Lo khulumayo uphosana waMngqibisa, upastor wase-DOC. Awuphinda abe usihlalo noma ushemen webandla. Ibandla lethu i-Disciples of Christ la sungulwa ngo-1992 liphuma enkonzweni esiyazi ngokuthi i-believers. I-DOC university eproduce abantu abaningi emculweni nakweminye imikhakha. Siyayiqhenya ngaloko ukuthi abazala mabahamba bahamba sebe enlightened. Leli bandla lasungulwa ubaba uKhumalo ongasekho emhlabeni nabanye. Ubaba uKhumalo ongasekho emhlabeni usishiye ngo-2016 ngoFebruary. Lolu cwecwe phecelezi le album si-dedicate kuye ubaba wethu ubaba uKhumalo ngoba bekewuthanda kakhulu umculo nokuhleleka kwebandla nokuthuthuka kweyoni. Nomunye umama wethu osebenze kakhulu besimbiza ngokuthi usisonto Ndlovu wasithembisa. Sithi lo msebenzi la enikhona phezulu nisibheke manibheka phansi oweni lo msebenzi ngoba ngaphandle kwamandla enu ngeba sikho la isikhona khona manje. Sibheke ibandla lakho lomile ibandla lakho kenaye. Ibandla lethu lihleleke kabili. Sinohamba vangeli lapho okukhulunywa khona ezikamoya, bese siba nolinye uphiko lwezokuhlalisana elibhekene nama societal issues. Ngoba phela uhamba vangeli ngeke nje azahambe nje kuphela angampontshwa ingxenye noma iphathi ye-society. Ibandla lethu liregistiwe ke njenge-NPC nange-NPO. Njoba sengichazile ukuthi sinohamba vangeli which is spiritual, and then bese siba ne-societal element okukuthi ikhona kakhulu kubhisi ku-NPC. So NPC ibhekene kakhulu nama-societal issues. Sine-trust eyasungulwa ubaba wethu ubaba uKhumalo ebona isimo esinzima ebandleni lasekhaya e-DOC lapho khona abazali benabantwana mara bengakhoni ukuthi babase ema-universities noma kuma-colleges. So le trust le isiza abantwana ukuthi baye baqhubeke ngezifundo. Sinabo nje bakhona abanye bayenze ilaw, abanye benza ezinye izifundo nje khona la ebandleni. Baba sinutho ngaphandle liyaqala nqa ibandla lakithi ukuphathwa owesifazane u-Archbishop PV Khumalo. Ngaphansi kogcobo lwakhe liyakhula ibandla. Uyigagwe
uyaziwa kakhulu eyona ngoba uwumsunguli we-step la enkonzweni yethu yasizayo. Ngiyacabanga ukuthi abasezayoni abalalele bayazi ukuthi mangithi i-step ngisho ukuthini, ukujayiva. Lokho enikubonayo namhlanje i-rhythm yeza nayo uMama Khumalo. Uthanda inkonzo yokuhlabelela ngendlela eyisimanga, futhi uthanda ukuhlanzeka noma ukuba clean. Esithi sisho sesilungu, cleanliness is near to godliness. Uyakuthanda kakhulu ke lokho. Unyaka nonyaka uba nenkonzo yama-food parcels la anikezela khona ngokudla noma ukudla kuma-families antulayo. Aphinde futhi anikezele ngeimpahla kuyintandane eyikhona, hayi kuphela nje bandleni kodwa emphakathini. Sengivala nanti izwi enginishiya nalo elitholakala kwincwadi kaJakobe sahluko sokuqala verse 17, James chapter 1 verse 17, elikhuluma ngezipho nangezibusiso. Lifundeka kanje: every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change. Kulabo abaneziphiwo, ngaba isiphiwo sokuhlabelela, sokushumayela, sokuzungeza, sokukhuleka. Ngicela ukusho ukuthi lezo iziphiwo lezo zivela kumdali ongaphezulu. Mawunaso isiphiwo sisebenzise ukwelapha abanye abantu. Amen. Ngiyabonga.